Sanibonani, igama lami uNqobile waBhengi Sibongo. Ngine 19 ngifunda grade 11. Into ebingilethe la ukuthi ngizokwazi ukuhlangana, bengicela ukuthi bangixhumanise nobaba sethempelini, bengifisa ukuthi sikhulume mina naye ngoba ngiyathanda ukuthi siphilisane ngawezothando. Unangaki lo baba mhlawumbe age ngokumbuka kwakho? 41 kuyaphezulu. Wena mhlawumbe unangaki iminyaka ngoba ufunda grade 11? Ngila ku-19. Ngihlala eNanda. Awu inkosazana. Ngiyayibona nasesontweni, sinayo nasesontweni. Masihamba nje inkonzo usuke ekhona naye. Manje sisakukho okunye ufuna ukukubuza kuyena? Bengathanda ukubuza ukuthi ubaba yena bengaboni sonke isikhathi ukuthi ngilokhu ngiyazama ukufaka i-CV noma yena vele ongangifoni noma inkinga ikephi kumina. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani walulekwa Mhlabela inganawo sona madoda le phansi mangusithwaye kakhulu nibuye egcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona babukeli siyanthanda kakhulu la nikhona noma ngabe kuphi ngeke sinichaze noma ngabe kuphi la ukhona siyakuthanda konke okufisayo kulunga siswami ngibingelele ngiyathemba ukuthi uyaphila right? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila we mama. Ungake nje ulandise umbukeli ukuthi ubani yini ekulethela namhlanje kwiVumani Film? Igama lami uNqobile waBhengu, ngihlala eNanda. Into engilethile namhlanje ukuthi bengingathanda ukukhuluma nawe. Khona ubaba ebengimbonile osodwa nje lapha eThempelini. Ayungichazile bandla, ayungichazile, ngithintekile, ngihlabekile nje umxhwele impela. Ngizizwa nje ngathi ngifisa ukumbona, bengathanda ukuthi ngixhumanise naye. Yebo. Njengoba ungicelela ukuthi ngikuhlanganise naye ubaba lo, mhlambe ngabe kukhona oke wakwenza yini azabona ukuthi uchazekile ngempela? Khona ngiyabe ngizama umtshengisa, ngizama angazi uma uyabona yini noma kodwa nje ngiyafisa ukuthi azi ukuthi angimisele ngaye. Umuntu uyimisele uqonda ukuthini? Uyimisele ngokuhlala naye uyibeke nje icace lenkulumo, uyimisele ukuthi just ngene abangani umuntu umkhonzile uqonda ukuthini noma uyamthanda. Ngifuna ababukeli bacaciseleke ukuthi yini kahle kahle lo ishoyo uyibe nje ngembaba and yini oke wayenza enye. Ngingasho ukuthi ngiyamthanda because angiyimisele ubumngani wakhe. Yebo, ngifuna okungaphezulu kunobungani. So nje ibona lokho ukuthi ngiyamthanda, ngiyafisa ukuthi siqale into entsha sizame sibone ukuthi sibekaphi. Ngabe mhlambe awunayo iboyfriend kwenzakalani noma mhlambe lona uzoyishiya muthi nayo noma mhlambe nje busabamba lapha nalapha? Angithi phela nje lokho sokulungisa mina naye. Mase sikwazi ukukhuluma, sathola ithuba. Yeah. Mhlambe ngabe ukulandisa umbukeli mhlambe ubaba umucabanga unangaki iminyaka lo muntu lo? Awula ko-40 yale phezulu. Wena unangaki iminyaka? Mina ngina 19 la. Indaba yini ekwenza ukuthi ungayikonta ngabakho mhlambe umbukeli uzothi hayibonayo lengane uzothi nayi lengane hayibo ifunani kumuntu omdala? Ngizothini abantu abadala banendlela yabo yokwenza izinto compared to ontanga bethu. Ngizothi akazi ngiyibeka kanjani kodwa le kontanga bethu benza into ngesimanje abacabangeli kusasa. Kanti umuntu omdala uyazi ukuthi vele lo muntu use ready for i-commitment ayinto eziningi. Yebo. Africa, South Africa yonke niyayibonela ukuthi kunjani emhlabeni kaNkulunkulu. My team ngicela ukuthi benemsondeza ubaba asondela aze ngala mhlambe bese ukudibana yabona nikhulume ubuso nobuso yabona. Hayi kike ngajabula. Manje uzizwa unjani awuthukile? Ngithukile phela ngoba size wafika kodwa nje I guess sobonala phambili. Uyaphila ba? Ngiyaphila mhlonishwa. Yebo ubaba wabeSibongo ngachazela umbukeli ukuthi ubaba ubani Sibongo igama ngusizwa kaDuma ngokuhlala ngise Malukazi. Ngabe uyamazi usisi? Awu inkosazana
ngiyayibona nasesontweni sinayo nasesontweni masihamba nje inkonzo usuke ekhona naye yebo ngabe mhlambe ucanga ukuthi kubizeleni mhlambe khona oke wakwenza kwamphatha kabi mhlambe enkonzweni mhlambe wangamxhawula ethi uzokuxhawula mhlambe awucanga ukuthi khona la oke wamgcoba khona mhlambe unyawo ngoba umuntu osemhlabeni esiphila kuwo sibe namaphutha angazi inkosazana ukuthi ngoneni mhlawumbe usengangichazela ukuthi yini le engiyonile kuye ngixolise uma ngimonile ngoba noma kuthiwa ushadile nomfazi ekhaya uma ungaxolisi uyindoda uwonile umfazi lo muzi usuku ngeke wakheke yebo babukele niyeza ukuthi uma ungaxolisi ubunomuntu la ukhona noma ngingaseyona umfazi leyo nto singeke iye phambili usho njalo baba ngisho njalo siswami usewumabani konje Mabhengu. Mabhengu ungake umtshela ubaba ukuthi kahle kahle yini esibeka la namhlanje umtshela ukuthi yini owayenza ukuphatha kabi namhlanje Akunankinga. Sawubona inkosazana so izathi besenza ukuthi ngicela ukuthi uze la ngoba ufuna ukwazisa indlela engizizwa ngayo ngawe. Muthi indlela umtshela ukuthi indlela ozizwa ngayo yini mhlawumbe uyamzonda awusamfuni ukumbona enkonzweni sufisa nokuyeka enkonzweni umzondelane mengabe uyamzonda ngimzondi shem kodwa ngiyamthanda ngingathanda ukuthi siphilisane nkosazana okushoyo kuyangithusa ngoba bengithi ngikubuke usemncane ngingazi ukuthi wena komakoti enginabo ungakwazi yini ukungena kubona unomakoti vele baba nomakoti kodwa ke ngoba umuzi kababa awumkhulu awumncane uma kuphoqa ukuthi kufanele ngiwakhe ngiwandise okusho ukuthi sengingezwe ukuthi inkulumo yenkosazana nami isibekaphi siwandise umuzi kamkhulu ima baba wo akukho ufuna ukwazi uyavuma ukuthi niwandise umuzi unanga iminyaka baba iminyaka ewu47 u47 umntwana uyazi usunangaka inkosazana enangaka iminyaka ngisafisa ukuthi anginabele kabanzi ukuthi uneminyaka emingaki uphuma kuphi ikhaya uphi abazali bakhe ngoba mhlawumbe enye inkulumo kungaba kuhle ukuthi ngiyikhuluma naye kodwa ufuna ngiyiqede nabazali bakhe ekugcineni abazali awuyinabe ethempeleni ntombi cha abazali bami abasonti thempelini basota eZion mhlambe ngabe yini nje obukuyibone kubaba echazayo indlela enza ngayo izinto indlela ayiphatha ngayo uhloniphekile unempatho uyayithoba nje uphansi yini enye futhi mhlambe ngoba uthi nakho bakhona abantwana nabo uthini wena ngalokho mina nginayo inkinga shem ayanginayo inkinga singazama nje as long as ezonginika indawo yami emva lokho si right mhlamba wazi wambuka njengobaba wakho ngoba wena uthi una 41 ngithi baba 41 una 47 wena una 19 awucabanga ukuthi mhlambe umbuka njengobaba baba yena nginaye ke shem so ngakubaba wakho baba maye nomdadlani ucishe nje alingane naye so awubona ukuthi mhlawumbe baba wakho izomdina lento hayi sekuyobonakala khona ngoba phela nami isinqumo bese ngisithathile leso bafo ingane unazo ingane nginazo mhlonishwa zingakanani ikhona eyokuqala nje ilingana naye bese ziba khona izingaphansi kwakhe awubona ukuthi mhlambe leyo yokuqala izomzonda ithi wena so ngabe mamncane kanjani dolingana nami ingane ihlala ingane isinqumo sabazali bayo ayikwazi ukusijika uma kuphoqa ukuthi kumele ngimthathe ngiyoshada naye ekugcineni ingane kumele sikwamukele ngoba injabulo nami ila ngiyibona khona ukuthi izoqhamukapi
Injabulo ke naye ayikhethela yona uMabhingu ayekwazi futhi ukuvinjwa ngisho umzali wakhe ngisho nawubaba wakhe ngoba usuke ezikhethele ngoba kungenzeka ukuthi kimi kukhona kubonile kontanga yakhe okumhlulile khona noma ngeke ngingene in details ngaloko ngoba mhlawumbe engeke ngixoxeli mina sonke istory mhlawumbe usazoza nendaba bese ngilalela khona yebo. Ngiyakuzwa ntokazi, ngiyakuzwa wenkosazana. Manje awusho nje mangathiwa ke mhlambe sekunikeza ithuba yini ongamenzela yona nje engaba igugu engashiya uma enhlizweni yakhe. Kungadependa ukuthi yena ujabuliswa yini, nami ngiqale ngimazi kahle hle cause angimazi kahle. Kodwa nje ngimisela ngokwenza noma yini. Nkosazana, ngiyafisa ke manje ke ukungixoxele sisobabili ukuthi yini inhloso yenhliziyo yakho, yini esenhlizweni yakho ngami. Ngazi unabe kabanzi ukuthi kaDuma uboneni. Akukho okuningi wabe sengichazile nje ekuqaleni ukuthi engicela wena nje ukuthi sithandane. Ayikho nje into etheni ukuthi nje ngicela sithandane sizame sibone lento izosibekaphi. Nami nje ngithi kuyophithiza emagceni ami sele Nkosazana. Manje sisakukho okunye ufuna ukukubuza kuyena. Bengathanda ukubuza ukuthi ubaba yena bengaboni ngisonke isikhathi ukuthi ngilokhu ngiyazama ngifaka iCV noma yena vele ongangifoni noma inkinga ikephi kumina. Nkosazane, hayi ukuthi bengingaboni noma ngibona kodwa bengeke ngishawe ukuthi ngibuka iminyaka yakho nanokuthi mhlambe ngesinye isikhathi kumele uma ngaba ngiqala ngithi ngikhuluma nawe ngikunikeze isikhathi ngoba uthando ngani yami luyinto ejulile esuka enhlizweni ngaphakathi. Akumele izinto ngizithathele phezulu. Bengithi ngifuna ukubuka kahle nginike isikhathi kodwa namhlanje sengiyabona ukuthi wena uze kumina ngoba vele inhloso yakho isekutheni uyawufuna ukungena kulomshado. Uyakufuna ukugana intombi ke enesibindi ayigcini ngokuveza, iyagcina ngoba isikhuluma. Ikanjalo Nkosazana. Wesisi ngabe mhlambe yini mama enye kade uyenza ucacisele nombukele. Benginakho nje ukuthi ngifike kuyena ngimxoxise. Benginakho ukuthi mayimbona ngimxhawule ngisondele nje kuyena ngizama umtshengisa ukuthi hayi bo ngikhona bo. Mangikude bo nje ngibuye ngicheck ukuthi hayi bo uyangibuka angibuki ngifuna umcifela ihlo. Ngibona ukuthi hayi bandla ngathi hayi nakile kodwa ngibuye nami ngisaba ukuthi hayi khona abantu mhlambe dethwa enganakile. Mangibalethela ukudla nje ngithi ngiguqa ngithi ngiyakushiya ngibe sengimbuka ukuthi hawu uyangibona kodwa noma ngibuye phela ngimbambe noma sisiseceleni sithola ithuba. Ngibuye nje ngimbambe. Mhlambe ubungafeel ngazi ukuthi mhlambe suwenza into wrong endlini kaNkulunkulu. Bengafeel kanjani. Wena ufuna lokho okufunayo. Yebo. Ukuze nami phela ngizojabula nje njengabanye abantu. Manje webaba konke lokho esikushoyo inkosazana wena uthini ngabe mhlawumbe akuaffect ukuthi omama kwakho bazoyinqaba lento? Ngiyayizwa inkosazana iyachaza. Bazoqale bathi ukuphakamisa amakhanda ngoba kuyingane usemncane. Kodwa ekugcineni imini inhloko yekhaya. Imina othatha inqumo uma ngifika kubona ngibatshela sengibone inkosazana yakwaBhengu kumele ngizokwandisa umndeni. Angeke bengijikise lapho ngoba yimi othatha inqumo, yimi inhloko yekhaya akujiki. Yebo. Ngiyakuzwa webaba. Awucanga mhlambe bangasebenzisa iphukeshe mhlambe lokuthiwa umuthi bamkuze bamketule. Imvamisa ke yasesithenjini kuyenzeka iphukeshe ligcine selisebenza. Kwesinye isikhathi ligcine lingasebenzanga ngenxa
mhlampe yedlozi lalowo muzi li strong, kodwa kumele wena ndoda wenze ngako konke okusemandleni wakho ukuthi kuphumelele lokho osuke ukwenza, ngoba uwena inhloko yekhaya akekho oyiphikisayo angamane ahambe emndenini aphume kulowo mndeni lo, kuqhubeke kungene lo ofuna ukungena, ngoba wayefike elandwe yimina kulo mshado, nomunye wafika ngami, nomunye olandela uzofika ngami. Uma enehluleka ukuhlala ukubekezelela uzohamba, kodwa ngizobe ngimthatha ekumele ngimthatha bekhona. Yebo, ngiyakuzwa. Ngabe mhlampe awuxaka ukuthi ethempelini bazokubuka ukuthi wathatha ingane encane kangaka ngeminyaka, wena umngaka ngeminyaka, ngaba kubi nankinga ethempelini enkonzweni yakho lapho? Ngeke kube nankinga kuwabazali bakhe umntwana, njengoba bengasonti kungamele kuqale beboniseke kahle ngento yokuganwa nokugana komuntu wesifazane, iboniseka ngabazali, ngoba uma egcina yena esehamba ephuma kimi eyotholwa omunye umuntu, mhlawumbe uzomzalisa amshiye, ekugcineni sengiba necala mina lokuthi ngayeka ukuthatha umuntu ngimganise ithuba likhona. So ngamafuphi nje yini yokugcina othanda ukisho kubaba, yokugcina ngci ephuma kuwena? Ngikathanda ukuthi azi ukuthi mina ngiyohlezi ngikhona for yena mengidinga, noma yini nje ayidingayo ngikhona, and ngimisele futhi ngaye ngenza noma yini. Awunandaba ukuthi abangani bakho laba bangasonto ozwana nabo abanye noma usafunda? Awunandaba ukuthi bazothini? Ufunda grade ba? Ufunda grade ba? Ufunda e-university or grade ba? Ufunda grade 11. Awunandaba ukuthi bazothini? Cha. Ufuna ukuphila impilo yakho? Yebo. Awucabanga ukuthi mhlawumbe uyagagamela ngoba usafunda? Angithi phela nje bangigagamela imini ozosha. Yebo. Wena uzenzani? Imini ozosha mekuthi mhlawumbe la ngingena khona. Yashisa. Yes. Oh. Okay. Baba, into ufuna ukisho ongayishiya nosisi yini? Engakushiya naye unkosazane uMabhengu ukuthi anginikeze izinsukwana, ngihlale phansi, ngibonise umndeni wami, ngiconvince, ngoba njengoba ngiyinhloko yalomndeni kufanele ngibaconvince ukuthi bekubone kubalekile ukuba khona kukaMabhengu phakathi kwalomndeni, ngoba useyintombi okokuqala, ngoba ukungena kwentombi ekhaya nabaphansi bayajabula. Angisho ukuthi kubona abajabulanga, kodwa manje kungena intombi. So kukonke kufanele ngihlale phansi, amakhosikazi abafazi bami behambisana nako, ngibuyele kubo uMabhengu, ngithola ukuthi uyise udlela esitsheni esingakanani, ukuze sizoyiqhuba siyikhulume lento iye phambili. Kona ngiyabonga Mabhengu ukuthi ube nesibindi, ngani yami, wangibiza emva kwesikhathi eside ngikubuka, kodwa nje ngingakunaki ngoba ngithi mina ayingani ingene estagini. Awunandaba, awucabanga ukuthi omakhelwane bakho bazo mhlambe nayo intombi wona ingoba iyayiletha bungeke unqaba? Omakhelwane akungithusi kakhulu ngabo, ngoba ngandisa umndeni wakithi. Vele behlezi bezokhuluma, noma ngingathatha isalukazi esidala ngithi ngiganisa sona bazokhuluma, ngithatha intombi bazokhuluma, kanti zikhona nje intombi esontweni zikhonela kona ukuthi sizithathe. Hayi no, mina ngikuzwile nawe Mabhengu ngiyamuzwa ngithi sizoqhubeka senze follow up ke. Babukeli sanithanda kakhulu la nikhona. Siyabonga Ntombi ukuthi uzofika. Ngiyabonga nawe baba ukuthi ugcina ufikile mase kubizwe, uyabona. Siyabonga. Amen.